kudala ngihamba ngifuna ikhaya, ngakha amathemba ami esihlabathini. Konke engangikuthemba kwaphenduka uthuli, ngasala ngibuka indlela engenamkhawulo. Wafika ungafikanga ngomsindo, wangithola lapho ngingasakufuni lutho. Izwi lakho langena phakathi kwami, lafudumeza indawo eyayisibanda. Ngabona ukuthi impilo ayisiyo indlela, impilo inguwe Jesu. Ngizobambela kuwe Jesu, njengomuthi oseduze nomfula. Ngizophila ngomusa wakho, njengomhlaba othola imvula. Ngizobambelela kuwe Jesu, uma iminyaka idlula, ngoba konke ngikubonile, akukho kufana nawe. Ngake ngagijima ngilandela amagama abantu, ngifuna ukubonwa emehlweni abo, kodwa izinhliziyo zabantu ziyahamba njengamafu hanjiswa umoya. Wena wangibona ngingakakhulumi, wangazi ngingakazazi, ngisho nalapho ngilahla indlela yami, awusangulahle yakho kimi. Ngakho inhliziyo yami yaphumula, ngoba
lisekhona lapho yonke into idlula kuwe engisamthanda ngizobambela